Cream, and this is Angisakufuni. Subscribe. First thing first, bafethu, do the right thing. If you're dating someone and usufila ngathi anisaboni ngasolinye, make sure that you break up. Because mezoloku njola ngizogcina nicasulana and omunye umuntu mesecasukile la mesemosheka le relationship yenu. So mina ngizonisave ke. Makuthi awusamfuni umuntu wakho, ngibhalele. Uthi King Ginger, ngicela ukulahla lo ungenza u1 no2 no3 sizomlahla 99 umuntu olahlwe la kwishow hayi akuphinde kulunge uyakuvela akuphinde vele ube ngathi ngoba ngenza sure ukuthi sigxivizo sesishaya. But another thing bafethu, sisiza abantu ababophekile kuma relationships abhedayo. Ngiyanthanda Mzansi and ngiyenza lento ngothando. It's because I care for you. So make sure that if you have a problem, write for me. But first thing first, subscribe and take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Got some demand to Mabuyu, Bampolunu, Stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, breaking up now. Hey! What made you go to It's back and it's cooking and it's a baby licking because it's King Ginger. Mina ke ngumsizwa abantu abakhalayo. Mlomo ongathethi manga. Intwana yaseKing Indlovu engasabi lutho and engathathi ihlangothi. Ngiphethe my sister uthi Ginger, help me dump my boyfriend. Sondela mntaka usitshele ukuthi why? Hlala la. Unjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaqala ukubona umuntu ozolahla umuntu ebe happy. Kwenzalani ubani kamdama? Igama lami Lerato. Lerato kwenzakalani ubani lo zomlahla and why? Oh, mina igama lami Lerato. Ginger, the reason why ngibhalele Angisakufuni. Ngine boyfriend igama lakhe Uzama. Sinabanye esizwana. So Uzama since nje lately nje ungenzela itali ngazazi. Sekada bangana abasha. And then uyangidelela nale uyakhuluma nami ngakhona ngifila so disrespected. So ngifila ukuthi yazi kunini ngizama and uyadelela Uzama une short temper uzombona noma ngena la usekaluke nama yini lento zamawulu yazibona useyaqhina useyaqhina ukuyibona phinda eqhinayo so makaqhina shothi useyaqhina yazi ngiyahleka mara ngihleki iyangibhora le ndaba because of wenzani maka disrespect alona unokukhuluma nje udodi nami yeah useyajola yeah uyajola ngoba noma ngimfonela sometimes ngimthole efonini uhlala nezitori phone yakhe ihlala iqinile uzongitshela ukuthi beka nabangani bakhe nabangani abasha phela ulahlela abanye beka nabo sekahamba nalabo abaqhinayo yeah bekuyaqhinwa nje konke scheme somqhino mhlambe ngizosho ukuthi ngizothina ngazi awusoli mhlambe uthi Uzama useshintshile usekwelenye izwe Uzama khona azi ngiyasola ngoba vele khona ikholeke yangena sihlele endlini wayidropa ne and then beyibhale Pink so ngambuza ukuthi uPink ubani wathi cousin yakhe enyangazi yasematatele ngithi matatele ihlangana matatele ngoba nomzulu I understand ukuthi niklika ufika kanjani le hayi cousin yami in baby nanana ngathi hayi ngizongiyibone ke le ndaba le ukuthi izophela yeah nini ngathi ngithi ngihleli yangena ikhola aphumile ngayiphendula uPink wathi ngicela ukukhuluma nomuntu wami sekunesithembu nje la ekhaya just like that hawu sesifike nini ngoba mina noZama phela sinabanye sizwana sure and manje phela mina ngifuna ukusettle down you understand ngifuna umdlalo ngiphithizela kukho right so nje angisamfuni ngifuna ukumlahla ngicela ukuthi ungisize nje so mawumtshela ukuthi uze kwi-interview uye wayithatha kanjani le nto mawuthi ufuna ukuthi akukhaphe akasolanga next ngithanda yeah ngithe nje ngicela ungikhaphe ngoba yabona nale wengicwe ngakhona vele ngishaya ngathi vele yeah good job siyamsondeza manje and then wena ke siswami ngicela ukubuza usunayo enye indoda njengoba usumlahla Uzama hayi anginayo awunayo yiko ngisho ngithi anginasikhathi sokudlala mina
anginasikhathi sokudlala iminyaka iyahamba Jinja. Welcome. Sister anaso isikhathi sokudlala mfethu. Ngicela ulandele indoda lapha ebhasini uyikhiphe phume. Siphele isikhathi sakho sokukhamisa ebhasini lethu. Siswami nginama options lana. Ne? Ukuthi njengoba uzomlahla uzama usangathanda ukuthi sinibuyisele nobabili ngebhasi njengoba sinilandile noma mhlawumbe simnika u50 rand ayogibela eBree. Ngene 50 rand na eBree. Okay. Right ngayo. Good shot. Good shot. Waza naye mfethu. Good shot. Uzombona udelela. Good shot. Yabona ke sombambisa itext lapha ya. Yeah, 50 rand sayulunga. Imfanele. Yeah, imfanele u50. Zama. Unjani mfethu? So. Yizwa baba wami. Ngiphuma nemamazi lana mfethu. So liyasichazela ukuthi nobabili niyathandana and uyasho another way umphethe kahle ngakhona kwi relationship yenu. Wena ungathi yini oyithandayo ngomuntu wakho? Eish, ngathi ngithanda yonke into mfethu ngayo. Yeah. Ukungibekezelela. Sure. Ukungigaya isineke baba wami yonke into nje. Sure. Yeah, yonke engithandayo ngayo. Ne. Yeah. Okay mfethu. Konta afuna ukukutshela yona ke kodwa yenezwe. So ngicela umlalele. Zama yini? Bengithi interview ingaye. Yeah, ingaye but konta afuna ukukutshela yona nawe. So relax. Mtshele konke. Zama. Ukulethe kule show le ngibhalela uJinja. Yeah. Show ithi angisakufuni. Yeah. Because wena angisakufuni ngamampela mntana sekhaya kabi. Kanjani manje? Hayi uyangihlupha. Yeah. Kunini silwa mina nawe? Silwela into eyi-1. Ngakutshela ngoPinky silwela uPinky. Silwela abangani nomchino. Nemichino yakho lengingasayi-understand. Phone yakho ihlala icimile. Uneyitori. Yeah. Sayikhuluma masindaba ya Pinky. Hayi. Uyikhuluma nobani? Nobani? Athi wena lokhu uqalile ukuqhina wena usuyaqina. Hayi. Baba wami fanele ngiqhine phela mina ngi-artist mfethu. From nini? Mina ngikuthola ugundisha iscope mina. Artist. Yeah, ngaleso Hayi artist yokunuka hayi. Ngaleso sikhathi. Artist yokunuka uyangijwayela wena. Usho kanjani? Angisakufuni Jinja. Angisamfuni lo muntu lo. Uthi my sister sakuthanda na Okay, uPinky lo o take cousin nakho sematatele. Yeah. Ngoba last phone ikhalile ehleli sithu. Why drop off. Wena uhlangana naphi nematatiyela ukwaze lapho nematatiyela. Uyaziwe ematatiyela. Angithi mina baba wami ngi-artist. Sure. So mangiye kumagigini ngahlangana nabantu. Yilabangani makhabasha laba bakufaka kulento zakho. Wona abangani aba right. Ni siphila impilo yonke impilo yethu sonke siphuma ama vacation nani. Wena nje since uyi-artist. Uyajola uhlangane naye le kulento zeni lezi sama artist engazazi. Yazi into esiba. Unamanga kabi wena. Okay, ngiyavuma mama ngizange ngimtshele ukuthi ngi-artist. Isikhathi sihlangana. But wena uyi-artist kanjani but wenza ini? Ngomajiva. Oh yeah, jive. Showcase. Yeah. So manje mangijiva isikhathi esiningi sichitha vele kuma rehearsal. Sure mfethu. Mangekho ku rehearsal. Travela, niyoperforma yeah. Kuyenzeka ngesinye isikhathi sokuthi ukutravela kuplanwa. Amanga wakho Zama. I understand. Amanga wakho. Yo, sekanamanga Jinja lo. Wena sothanda amanga wena ngitshelile. Ukutshelile ngathi indaba yakhe izophela soon. Hamba kuPinky nama artist nabangani bakho. So na Autumn, so abo Pinky uhlangana nabo uyabajayivela vele. Uyamjayivela. Dina kabi wena. Manje mamazi vele lithi akuzakufuni mfethu. Akukwazi mfethu. Ngoba lo muntu lo ngiyamthanda. Hayi. But yena uthi akakuthanda. Mina ngisalifila ithando lakhe lo muntu lo angisalazi. Noma khuluma nami. Nini ngimbuza ngithi kuye baby and then manje besiplanile weekend. Hayi awume. Into ezisirase semele ngizenze. So relationship yakho it's down. Ingene emgodini because of indaba zabo Pinky nabo angisakufuni. Hamba kuPinky. And Autumn akazi umjayivela umayisi. Yo lona. Awukazi umjayivela. Uyangangazi mina ajayiva lo muntu lo. Awumazi umjayivela kodwa abo Pinky bayajayivela. Kumele ngisupport phela ukuze abone siya. Ngimsupport kanjani najola? Ukuthi kumele ngijive. Singathavula ifoni yakhe khona manje uzobona. Singathavula ifoni yakhe khona manje ama-call. Sekana password bayangana password esikhathi sijola mina naye. Wona password wena? Nayo mos password. Mina password nginayo vele. Yabona. Nginayo vele ngoba ifoni yami uyazi ukuthi iyasogolisa vele. Isogolisa mase uyayilokha. Hayibo. Yo, mina ngijola uyazi. Bona unayo password nayo. Uthi mina ngithini ke? Une password. Ngifakise ukuthi wena bosofaka ipassword. Uyifake ngoba sobone mina. Yeah, wena phela sotshentshile. Mina singayivula ifoni yami manje ngikubonisa ukuthi angijoli. Singayivula manje. Wena sivule yakho. Utatazela kabi futhi bayikhala ifoni yakho uphumele ngaphandle umatatiyele sekayagijimisa seka afuna ama-artist afuna amagigi afuna iphi imali yakhona angikaze ngadla nemali yakhona hayi wena uthanda uclever shem yo
umatatiyela kuthiwa uyakutatazelisa. Yeah. Hayi uyazi nayo mama ukuthi ngithanda yena ngazi. Mina ngisakufuna ngisakufuna. Naye siyahamba. Ucanga ukuthi ngiyadlala wena mawubhekile yo. Uma isister kahlahleke the reason la ngena khona ke mina njengoba ngibizile. Hayi wena ungeni mfethu. Hayi kule ngiyangena. Hayi ungeni. Akasakufuni. Uyangena ujinja. Uyangena. Ngiyangena. That's why ngibhala abantu. Vele umhlaba wonke ukubuka manje. Ipuchi rakho uye kuyo uhambe uye kuyo. Uhlala kumatatiyela ube right. Yabo. Hayi wena yikho lento engenzela yona. Uyambona? Behavior yakhe lento ngikutshela ngayo. And umntwana uyasho ukuthi nokumthusela wena ngeke kumthusele namhlanje. Umthusela kanjani? Ngeke usho uyasho ukuthi wena nokuraise ivoice kuyena. Baba. Ngizeyiraise ivoice umntwana. Okugcina okugcina lokuraise kwakho. Kanjani namanje ungayiraise? Ngeke baba wami ngeke. Angeke ngithanda ufuna ukubona thani pe. Yo uyaqabuka. Look, press. Unimbhekeni yo uzenza ikhanya. Unje vele ke. Pe. Ngaphinde Sila wena. Kahle miyeke ngaphinde uyithinta intombazana qeda ngawo futhi sokunika u50 ukugibela Ahamba ebreak phelile ngawo sambe nama sis miyeke lo Phayisani welcome uthini wena uthatha ucabanga ukuthi mina ungangitshela hey relax ngisakhuluma ucabanga ukuthi ungaphayisela mina uthi peyani angisiyona amantombazana thina himuza mfana wami ngizothi ngitsini so himuza thina ngizosukuma la usukume wenzeni ufuna ukubona ukuthi ngizoyenza awusasukume namathisela phansi 30 minutes asimeni simbuka yeah for that uyozwa uthi sorry hey lalisa ikhanda yeah 30 minutes uyozwa uthi sorry okay sorry ke angizwanga sorry miyeke Okusala ngisamfuni ibrief 50 rand ngidla ngi 50 rand ahamba miyeke ukuyithinte lengane yazi ungalokhu uqhasha la socabana Awuzokubamba nini yizo lezi ngiyacela ngeke usawudinga lo 50 rand ngoba ngeke sambe nawe ufuna kubani ngesakunika nano 50 rand hayi ngenyawo qimuza wena lelo tshile hambe ngenyawo angeke uthole lo 50 rand okugibela ngisawuthola ngoba wena bese sokunika u50 rand ugibela itaxi ubuyele wedwa ekhasi wozona isiteps sovala futhi lesho ungalokho usondela hamba okunqo hamba matatiyela uthoza la matatiyela woza ngifuna ukukhuluma nawe let's 50 rand ngihamba how let's 50 rand yeah sokunika u50 rand awuthami ungalokhu landelana nalengane ngisuthi ngithini yeah ungalokhu landelana nayo welcome ngidonsela 50 rand lapha emotweni umnike hamba no welcome zokunika 50 rand mina ngisitholela umuntu nje uphume ku matatiyela uphume kule ngane wena matatiyela wena check wena kanti wena ufuna ukubonana wena up famba moyeni yele kombase yele yebo indoda yakhe ithanda idrama nambe nijola nabehlala phansi nambe nijola nedrama nje la nazibona chinji imikhubela umuntu lento bengiyafa kwatengiyafa hayi kwatile mina ngazi ngihlangana phi nalomuntu Nkosi yami uchenchile yazi uyangichallenge cabanga ube nakho ukukushaya sometimes yabe sinobhukhuzana lapha phansi phela bengingasamiyeki ngoba phela hayibo uzokhona ukushaya wena njalo yo bana kusamele ngimgqimuze yazi welcome kumele simkhinye wona ngcono ngoba uthola isiqhoko sakhe asiqale la ukusibona yeah wena inhliziyo ikhanda ngathi inyoka umasaka lo masaka mbula lo welcome mthatha umfake ebhasini sizomhambisa mthatha umfake ebhasini ngiyabonga bhuti wami yeah ungawari ngikhona for wena mina ngumlomo wabantu abangenamlomo mina ngiusomandla wabantu abangenawo amandla angidlali kanjalo indoda ngiqhomisa phansi ngeqolo phansi ngiyipoqoze mina angiyona nje lento enicabanga ukuthi iyabhenywa King Ginger, Cream de la Cream, Donna say King Indlovu. It's about that time, it's going crazy, it's going bananas. Do the right thing, make sure that you subscribe. Yele Kombase, yele. Take me straight home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Got some demand to Mabuyu, Bampoluyu, Stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. My sister, hey, what made you go to
man. Why the fool njalo? Why the fool? Why wena ungaboni? Why wena umuntu abuzihlanza? Why ungakazi uprice? Hayi niyasho ukuthi iBhayibheli lishisa mkhulu. Hayi niyasho uyasho ukuthi iBhayibheli lishisa. Inkinga usekhathele isenge.